Ngicabanga ukuthi njengamanje bafowethu kunesikhathi la kufanele sicacise khona noma siveze lento ukuze abantu abaningi bengahleli bethuka abantu bebathukela obala. Sawubona kuphi nakuphi la kufuneka khona lo mbukiso njengamanje. Okubingelelayo uyena uMathinto Wacebisa intombi umqomela amehla akho abanye baqobela imali uthi buwazi. Ngana kwethu uGuluvo wazi iy'ndaba zakhe. Ingakho namhlanje ula kwiGuluvo TV uzothola-ke ey'hamba phambili nekuyisichaki ekuyisona esiye sicacise nje ey'ntweni ey'ningi ey'nokuduka ney'lahlekayo. USlow Mtshali usebenza ngabaculi. Alikho isayidi ekulindeleke ukuthi alithathe noma aphumele obala ukuthi yena ulandela bani. Njengoba ephinde wakuphinda lokhu owayekwenze last year, okwamenza ukuthi egcine exolisa ebuyela nganeno ey'nkundleni zokuxhumana. Ingoba wayeyincenga iparish noma-ke wayeyincenga indlela yokuthi akwazi ukuthi abambisane nabaculi bonke. Njengamanje ubonile ukuthi lento le ayimsebenzeli. Noma ingamsebenzeli noma imsebenzela uyena-ke owaziyo. Uzokhumbula ukuthi kwaphosta wathi yena kade wathatha isayidi wakhombisa ukuthi usesayidini lakhuzana. Njengamanje ngoba ephinde waphosta wathi neParis isanda ukufika waqala wanokudideka. Cha ima eyizwa manje igusha. Kuneqhinga lokwamehlana. Uyabona uma sethi leli hey uvela bona ukuthi hayi lidlutshani ngempela-ke manje uyabona. Eveza ngokusobala ukuthi ngempela igcoma neParis lalishayile yebo uyavuma. Kodwa waqala wanokudideka namanje ngoba igusha-ke yathi ukumdida kancane. Kodwa njengamanje ima ingena emadlebeni. Mfisa ukuthi siqonde lokuthi uSlow uyasebenza abaculi. So kufanelekile ukuthi akhulume ngabo. Ngaso sonke isikhathi mangabe ekhuluma ngabo kufanele abeke indlela azizwa ngayo noma indlela abone ngayo kulelo side. Ngicabanga ukuthi siyaphela lapho. Kodwa-ke sengingezuvo uvo lwakho lapha kwi-comment section ukuthi wena lento uyibona kanjani kubantu abama-content creator, hhayi abantu abaphumela obala ukuthi mina ngingumlandeli and angenzi lutho ngale ukuba umlandeli. uSlow Mtshali uyi-MC, uyi-content creator ku-social media bafethu, uyi-influencer futhi. So angizuvo lwakho lapha kwi-comment section. Enza sure ukuthi usulayikile, wafollowa, wenza sure ukuthi uyayijoyina ne-membership. Hlangana lapha kwi-comment section ngezuvo lakho malini lolu daba.